Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuzwa eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izifundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho khona zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nifakazelana ngezimfundiso zenu ukuthi niyakholwa ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, niyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa ngokwemibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini nalesikhathi samanje kuseni sokusipha umphefumulo wokuphila. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yambelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sifona ngokwefihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa izwi elaphenduka inyama ezimpilweni zethu. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane kule nkonzo yobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu nomandla wonke. Soke sithule bona ubufakazi ayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhatiso egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona, ukuba namanje kuseni sikwazi ukuvuka sime la sifakaze ngezwi lakhe, ubukhulu bakhe namandla akhe ezintweni zonke. Ukuphila kwethu ongekho ezandleni zethu kepha kusezandleni zakhe, ukulala nokuvuka kukuye. Thina senza intando yakhe noma siphuma endleleni, kepha lokhu akudalile ukuthi kwenzeke kuyenzeka, kepha lokhu akushilo kithi ukuthi kwenzeke ikona lokhu esikunqabayo, ukuba usinike amandla ukuba sikwazi ukuthatha izinqumo. Umuntu nomuntu uzithathela isinqumo ngempilo yakhe, akekho uthathela umuntu isinqumo sakhe, ukuba umuntu udaliwe ukuba abe namandla ukuzithathela izinqumo,
kepha kuya ngokuthi yini ewumthelela ekuthatheni izinqumo zakho. Lokho ngeke sikufihle, ngeke sikubalekele. Kunokwenzeka uthathe izinqumo ngenxa yabangani, ngenxa yabazali, ngenxa yomhlaba. Wena impilo yakho incike kuphi? Lezi zinqumo zakho ziyakulandela uhlobo lwempilo oluphilayo. So uNkulunkulu yena yedwa obusayo emhlabeni nasezulwini, odale konke, uyena osinikile amandla, uyena futhi okwaziyo ukusiphuca amandla, ukuba ngekho ophilela ukuziphakamisa, kepha siyakwenza ukuthi sifune ukuziphakamisa. Ngizothanda nje ukuba ngixolise ukuthi izolo ingabi khona inkonzo nezimo ezingiphoqa ingabi khona eduze nasekhaya, ezimo ezithize. Kepha uNkulunkulu emuhle, namhlanje sikwazile ukuthi siyenze inkonzo ibe yimpumelelo. Umusa kaNkulunkulu. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu angithethelele lapho. Ngiyambonga kaNkulunkulu ngobuhle bakhe empilweni yami, lobo uzibonakalisayo kimi, engingamkhonzi ngokwezindebe, kepha ukufakazelwa imisebenzi engazi kahle ukuthi angiyena umuntu ongathi uphelele noma uperfect, but lokho uNkulunkulu wangifundisa kona ngifuna ukwenza ukuze kupheleliswe izwi lakhe kimi nakulabo abangakholwa kepha bathi abamazi futhi abambona uNkulunkulu. uNkulunkulu kumuntu okholwayo ubonakala ngezenzo. Ngoba liloko elifakaza iBhayibheli lithi masingabi ngabantu abakholwa ngemlomo kepha izenzo zingabonakali. Ukuthi indaba inokuthi wena fanele ubonakale ngendlela ophila ngayo, ukuba uNkulunkulu ophilayo uphila kuwe. Akaphili emlomeni wakho, akaphili futhi eBhayibhelini noma Shumayela, kepha uyaphila emlomeni wakho. Ukuthi noma wonile uzisole, uma kukhona umphathe kabi ucele intethelelo, uma kukhona umphathe kabi uthethelele, uma kukhona udingile umsize, uma kukhona ogulayo umkhulekele, okuzondayo umkhulekele. Noma ngabe inhliziyo yakhe ifuna ukukuphikisa, kepha wazi ukuthi uNkulunkulu lokho mesukwenzile uyajabula, ukuba vele egcineni ufuna izinhliziyo ezithobekileyo. Akanandaba nokuthi nginemali engakanani, akanandaba nokuthi ngigqoka kabani. uNkulunkulu into ayikhathalele ukuba inhliziyo yami ilungele yena, ipheleliswe othandweni lwakhe olunamandla, ukuba inhloso yokuphila ukujabulisa uNkulunkulu osidalileyo ayikho ekutheni mina ngizithokozise ngokulimaza abanye abantu, kepha-ke ekujabuleni kwami nabanye abantu babe nokuthula. Ongivulela incwadi yase-Efeso isahluko 1 from verse 6. Ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe, asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo, esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe, awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda. Ongiphindela u5. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu. So uJesu umntwana kaNkulunkulu, kepha uyinkosi. uJesu ngenyama uyindodana kaNkulunkulu,
efike yenza kahle emhlabeni yaphelelisa ubungcwele. Leyo nyama leyo yayaziwa njengendodana uNkulunkulu wayephila kuyona, yenza intando kaBaba owayekiyo indodana ngaphakathi. So manje uma lithi iBhayibheli uverse 5 wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye. So ngoJesu sinikwe amandla ukuthi sibe ngabantwana ngoJesu ngoba waba indodana kaNkulunkulu engcwele futhi elungileyo. Wakhazimulisa uNkulunkulu ayephila kuyena ukuba lowo nalowo ofuna ukuza kuNkulunkulu noma uNkulunkulu aphile kuyena makenze njengoba ngisho futhi makaphile njengoba ngiphila. Makenze njengoba ngisho futhi makaphile njengoba ngiphila. Makenze njengoba ngisho aphinde aphile njengoba ngiphila. Izona zinto uJesu lezo afike wazifundisa emhlabeni ukuthi enza intando kaBaba osezulwini, phila lempilo engiyiphilayo njengoba ubona ngiphila. Lokho kuzokwenza ukuthi nawe ube umntwana kaNkulunkulu ngokuba uthe lowo oNkulunkulu efundisa ngoNkulunkulu wakwenza futhi wafundisa wasiyakwenza. Lokho uma uNkulunkulu esekufezile konke ngalowo mzimba awubiza ngendodana wakhe yakhe, uba uNkulunkulu ke bese evumela ukuthi afe, ahlupheke, afele emthini, bese ethathwa afake ethuneni, bese uNkulunkulu ayamvusa ngosuku lwesithathu. Efuna nje ukusikhombisa ukuthi labo abamkhonzayo banamandla okuphila. Labo abamkhonza ngokomoya nangeqiniso, labo abazwa izwi kaNkulunkulu liphile kubona, banamandla okuphila noma inyama ihlukana nophefumulo, kepha bona bayakuphila kuze kube phakade ngokuba ke lowo osenza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu uyena osibizile ngobungcwele nangokuvuka kwabafileyo ukuba indodana kaNkulunkulu yavuswa ethuneni, yavuswa ngobuNkulunkulu. So manje uNkulunkulu besenyameni waziwa ngendodana yakhe. Indodana yakhe iyumfanekiso ngqo kaNkulunkulu ngoba isho njalo incwadi lapha kwincwadi yaJohane isahluko 14 verse 9 mase kuzoba incwadi yamaHebheru isahluko 1 kusukela ku verse 2. Incwadi ngokuka Johane isahluko 14 verse 9. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani? Kwenziwa yini asho njalo uJesu? Emva kwalokho uthi obone mina ubone uBaba. Obona mina ubona uBaba. Ngoba ngenza njalo okuthandekayo phambi kwaBaba. So uma esho njalo kwincwadi yaJohane isahluko 8 verse 28 to 31. Wayesethi uJesu, nxa seniphakamisile indodana yomuntu, khona ke niyakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile. uBaba umoya ofundisayo. Umhlengi mekufundisa engaholwa umoya ukuyena umfundisile ukuze afundise nabanye. Ayikho into engayifundisa evela kuNkulunkulu ngoba yini anginawo umoya. Ongithumileyo unjani? Unami. Ongithumileyo unami. Kangishiyanga ngedwa. Akangishiyanga ngoba yini? Ngokuba ngenza njalo okuthandekayo kulowo ongithumileyo, ngikwenza njalo. Angenzi mengithanda, ngenza njalo. Ingakho wenami engangishiya kusho uJesu. So size sipheleliswe kuNkulunkulu ngokuba fanele senze njalo okuthandekayo. So manje uNkulunkulu ophila kuye uJesu njengoba ethi ke akangishiyi ngoba ngenza njalo, usho ukuthi njengoba umoya kaNkulunkulu kuyena
yena uholwa umoya ukuze enze lokho akwenzayo akakwenzi ngamandla akhe ukwenza ngomoya ophila kuye. Umoya kaNkulunkulu okumele uphile kithi. Bese ithi-ke seyiveza ukuthi uJesu ngompela ngempela lencwadi le ongiphelele yaseFilipi kuqala isahluko 2 verse 5 ungisuhambile emaHebreyu nakhona esiveza izincwadi nje ezivezayo lezi ukuthi uJesu uNkulunkulu into eyodwa ngoba ngeke uhlukanise. Ezolo nto leyo. Mawubekini lo mqondo owukhona nakuKristu Jesu. So mawubekithi lo mqondo okungumoya owawuKristu Jesu Othi enesimo wathi enesimo uma unesimo unakho ulokho kobuNkulunkulu. akaze asho ukuthi kuyinto yokuphanga ukulingana noNkulunkulu. So wathi ubeka uNkulunkulu uhleli phezu kwakhe wangakubona kuyinto yokuthi angayithatha ayisebenzise ngendlela engahlakaniphile noma yobuqili indaba yezwi kaNkulunkulu. Kepha wazigela ethabatha isimo senceku. Ukuzidela ukuzinikela wazenza wamncanyana wenza njengokuthi eqashiwe inceku into osebenzayo. So wenza lokho akuthunyiwe wazinikela wazidela Ethabatha isimo senceku. So uJesu umfanekiso. uthi-ke njengoba benze umfanekiso uma umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele ngoba naye wazidela. Umuntu ofuna ukuza kuJesu makazidele athathe isiphambano sakhe amlandele. So ukuzidela ukuzinikela kule mpilo le uJesu athi iphile hayi umhlengi. Impilo le oyinikiwe kuba iphile. So lo mpilo awuyiphileli umhlengi uyiphilela uJesu othi-ke njengoba wenziwe ngomfanekiso wabantu. Kushuthi-ke uma ithi wenziwe ngomfanekiso wabantu leyo nto iyachazela ithi lapha kwincwadi kaJohane sahluko 1 verse 12 or verse 18 no verse 14 ithi lento le besichaza ukuthi thina singabantu bakamoya sakhiwe ngomhlaba kepha thina singabantu bakamoya. uNkulunkulu wenza umuntu ngomhlabathi wayesephefumulela kuyena umphefumulo wokuphila. Umuntu unomoya ovela kuNkulunkulu. So uma ithi-ke nangu phela-ke umnini wokuphila lithi ulizwi waba inyama. So uma ulizwi yena umoya eseza kubantu abantu abasamazi ngokuba yini babalekele imiyalelo kalizwi bafuna ukulandela izinkanuko zenyama yala emhlabeni ethi meyifa isale emhlabeni. Kepha bashiya amazwi omnini wokuphila kwabo ukuze nabo baphile. So manje besafika ulizwi wabasenyameni abantu sebeyamphika ngokuba yini sebengene shiqe esonweni. Yayizolo nto leyo. So ngalendlela leyo ukuthi ulizwi wabasenyameni kusho ukuthi-ke lapha kuverse 11 uthini verse 11 chapter 1 verse 11 weza kokwakhe. Uma eza kokwakhe akavakashelanga inyama weza kubantu abakhile emhlabeni abakhe abamukelanga. Kepha labo ngoba sebedukile ukuduka so ukhonza abanye uNkulunkulu so le ndlela yokufuna ukuphila so lemiyalelo yakho engahlangene noNkulunkulu lokho sokwenza ukuthi uNkulunkulu noma evakasha phakathi kwabantu bangamamukeli noma umuntu ethi uNkulunkulu phakathi kwabo bangamamukeli kube nje ingcosana izomamukela. Uthi noma uJesu esefika ehlala nabo bona laba abantu bayakholwa abaFarisi. Isincwadi kaJohane amile Matthew sahluko 9 lapho khona uJesu ehleli nabathelisi kwafike kuqhamuka abaFarisi. AbaFarisi bathi wenziwa yini ukuthi umfundisi wenu ahlale nabantu abaphuzayo nabathelisi aphinde ahlale nabadli nabo. Uthi uJesu ambani ofunda ukuthi ngizele umusa hayi umhlatshelo ngokuba angifuni asebelungile ngifuna labo abangalungile.
So uma kufunakala abantu abangalungile kufunakala abantu abasafuna ukulungiseka nabafuna ukulungiswa, abafuna ukulungiseka, abaswele ukulungiseka nabafuna ukulungiswa. Bese ekhuluma futhi athi ke nangu uJohane ufikile bathi unamadimoni kepha ubengaphuzi ubengadli la ubezidlela amaqhwagi noju bathi unamadimoni. Nayi indodana yomuntu siyafika iyadla iyaphuza bathi isiminzi iyisidakwa isidakudla. Uthi kepha uhlakanipha okulandulela abantwana bakho. Le ndaba le yokuthi akhulume lezinto uthi uJesu noma ngabe kuthiwa wenzani mophela ukungcwele abantu abaje balungile bohlezi bekwahlulela. Kepha uma uyenza into njengokusho kwemibhalo uNkulunkulu okuyena okunike izwi okusho ukuthi kuyacaca ukuthi uJesu naye wehlala nabo abafundi bakhe baliphuza iwayini yapha bengadakwa ngokuba liyavela iBhayibheli ukuthi ningadakwa iwayini ukuba kulona kukhona ukuheka. Uyabuka lapha ya uNoah wadakwa iwayini waliphuza ngokweqile walala nqunu. Nangu Lot amadodakazi akhe amphuzisa iwayini eliningi wayesenza njani walala nawo engazi kuningi okuvelayo. So ngibona kulento ukuthi ke uJohane Baptist uzokhuluma iqiniso kubantu basikiba amahlulela abathuna amadimoni ngokuba akenzi njengabanye abantu akadli nawo. Bese kufika uJesu sebeyamahlulela ngoba yini abantu uma bedukile usathane ukubenza baphuphutheke ekutheni bakwazi ukwamukela iqiniso bamukela umoya ngoba yini babuka izinto ngokwenyama. So uma ulizwi eza kwabakhe akhiwe ngumfanekiso lapha kwincwadi yaseFilipi sahluko 2 verse 6 ethi owathi enesimo sikaNkulunkulu unesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Yes. Kepha wazinikela ethabatha isimo senceku wazenza wamncanyana wazenza wamsenza enziwe ngomfanekiso wabantu. Ngomfanekiso kuthulizwi wakha inyama yena azongena kuyona. Wafika wazoba mncane futhi enyameni wangazenza mkhulu enyameni. Understand mekuthiwa ulizwi waba inyama umoya kaNkulunkulu wangena enyameni. uNkulunkulu ayakhile yena yedwa eyakha kumuntu ngamandla akhe ngokuba vele kudaliwe ukuthi umuntu wesifazane abe nomntwana. Kepha uNkulunkulu wamakha lo mntwana yena ngamandla akhe into engasoze yaphinde yenzeke. Weza kuthina wafike wathabatha isimo sokuba inceku wathobela izwi likaNkulunkulu kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Bese iqhubeka ithini wathi efunyenwe njengomuntu ngesimo wazithobisa. So uNkulunkulu usesimweni sokuba umuntu njengoba manje athi ke ngizothumela umoya wami umduduzi. So lo moya usafuna ukuthi umela ngempela uphile kithi. Lo moya wakhe uthumela kanjani ngokuba yilo nalowo njengoba ithi lapha kwincwadi kaJohane sahluko 1 verse 11 to 12. Ngifuna nje u12 fuke manje uvela uqonde kona ngqo uthini. Kepha yabo njengoba ithi ke ufikile wafundisa bese ithi bonke abalamukelayo labo abakholwayo wabapha amandla ukuba bayasindiswa bese bethola ini amandla okuba bathola amandla. Mawuthola amandla kusho ukuthi wangele izwi likaNkulunkulu uphila lona. Kungeke uphile izwi likaNkulunkulu uJesu engazange avuke ekufeni. Bese kushunyayele bese nalabo ababenayo uJesu befakaze ukuthi bambona. Njengoba isincwadi yezenzo sahluko 1 kusukela ku verse 4 noma kusukela ku verse 3 uma ngase nje uhamsheshe waziveza kubo ephilile. Waziveza wayesebuya ekufeni eziveza kubo ephilile Emva kokuhlupheka kwakhe yes ngobufakazi obuningi. yes
wabonwa yibo izinsuku ezingamashumi amane. So lento yenzeka esebuye ekufeni, sebefakaza ngento abayibona esebuye ekufeni. Waze wahlala nabo izinsuku ezingamashumi amane, 40 days ehleli nabo. Ekhuluma kaNkulunkulu. Ukhuluma ebavulela ukuqonda noma ebavula ukuqonda ngezinto zasezulwini. Njengoba isho-ke lapha kwincwadi yaLuka ithi-ke wayeseza kubona, wayesebavulela ukuqonda noma bavula ukuqonda ngokuba uyayithola khona wayesevula ingqondo yabo, wavula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo, ukuze le mbhalo le eyaprofethwa abaprofethi nomahubo nomthetho kaMoses sekumele ba-understand. Ngeke ufundise ngeBhayibheli, ngeke uzushumayele ngeBhayibheli uma ungenakho ukuqonda ngani ngokwembhalo. Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke, kuqalwe eJerusalema. Nina-ke ningofakazi balezo zinto. Bhekani, ngiyathumela kini isithembiso sikaBaba, kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Okay, so la siyavezelwa ukuba uJesu esebuye ekufeni wazibonakalisa ngamandla kaNkulunkulu ngenkazimulo. Wayesebavula ukuqonda bonke. Uma sebekholwa ngoba bakholwa yilokhu okwenzakalile ungakaze kwenzeka ukuthi umuntu avuke ekufeni. Uma esevuka ekufeni, usevuka ngomzimba omusha, kanje ephila nabo bambonile bethele esibhambanweni, bambonile efa, bambonile efakwa engcwabeni egqitshwa. Kepha manje besevuka usebavula ukuqonda, ngeke uzivule wena uqonda, udinga umoya kaNkulunkulu ukuvule ukuqonda. So ngale ndlela le ngiveza lento yokuthi uNkulunkulu uma efika kubantu bayamnqaba. Kepha bekufika uthi uJesu lapha kwincwadi eJohane sahloko 5 verse 38, 39, 40, 41. Ngifuna ukukuvezela nje lonto leyo ukuthi uJesu uthini njengoba lithi-ke wabavula ukuqonda ebatshela ngezinto zombuso kaNkulunkulu. Zonke izinto zombuso kaNkulunkulu zila. Baningi abafundisi abawufukwe abambefundisa abantu izinto abangazazi bona ngenxa yokuthi akubo abafundisi. Omunye ubhizi ku-internet utshela abazali bami ukuthi bangasebenzi, bayeke umsebenzi, bangabusayi ezikoleni, bangabusafunda. Ukuthi ifakazelwa ubani loyo eBhayibhelini akuveli. Othi omunye unganaba nje abafundi bakaJesu bashiya konke. Bashiya konke, kepha egcineni babephile impilo ngoba azange baphilele ukuthi bangamlaleli uJesu. Bamlalela uJesu, bamlandela. Kepha egcineni liyasho iBhayibheli ukuthi babe ngabadobi, babe ngabathelisi. Bese lithi-ke uLuka wayudokotela, umpostoli Pawulu wayengumakhi wamathende. So lonke into ekhona eBhayibhelini kuyasetshenzwa ukuze kufakazele kwincwadi yaseThesalonika. uPawulu ethi umuntu ongasebenzi uzakudlisa ukuthi uzakhe ngamniki ngoba yini abanye abantu kuthiwa bambengena behlala begoqa izandla bafuna ukusebenza. So qaphela ukuthi ufundiswe ubani. Ezo lonto lezo ngoba yini baningi abantu abafuna ukufundisa ngezinto zikaNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu zibhalwe phansi. Lithi iBhayibheli ke wayefuyile uAbel. Umfowabo wayeyini? Wayemalusi. Wayemtshali. Ngifuna-ke ubalela-ke manje. Yabona ufuna ukukhipha lensila yamanga egcwele kulabafundisi laba bamanga. Omunye umzalwane besinaye usekhona lapho ulandela amanga. Ngicela uzwe ukuthi ithini iBhayibheli kwincwadi yaGenesis. Sahluko 3. Kusukela kuverse 17. Wayesethi ku-Adamu, uNkulunkulu ngicela umuzwe uthini ku-Adamu. Bese ungitshela ukuthi kuphi lapho ethi uNkulunkulu athi umuntu angasasebenzi. njengokuba ulalele izwi lomkakho, wadla kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi waphambana nezwi lami, ungadli kuwo.
Ngalokho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Uyakukuvezela ameva namakhakhasi, wena udle imifino yasendle. Ngesithukuthuku sobuso bakho. Ngani? Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho. Manje uyevele phuma isukuthuku bese qhamuka isinkwa uhleli ungazange uzusebenza. Noma lonto ichaza ukuthi wena uyokusebenzela ukuthi udle. Uma ufuna ukudla kufanele usebenze. Ngeke ungitshela ukuthi wena uzohlala ugoqa izandla lapha engadini bese kuthiwa kuphuma umbila. Ngeke ungitshela uvela uhlala ugoqa izandla bese kuqhamuka imali ezulwini ingene ngaphansi kwesicapha noma ke ingene ngoba la kuthiwa thandaza kakhulu. Ngesithukuthuku sobuso bakho Ukusebenza kwakho uyakudla umsebenzi wamandla akho. Ukusebenza kwakho uyakudla umsebenzi wamandla akho. Manje labafundisi abahofukwe abagcwele sebendukisile. Oenigma baqhamukile. Bashaya ngathi ukuthi beza kahle abaningi abakholwa. Bafaka izimfundiso zabo badukisa abaningi. Onzibande nabo bafikile. Beza ngesoka. Ekwiqiqi sekuyibona ethiwa kuvunywa kubona izolo. Khona omunye naye futhi okhola manje naye uyatrenda naye. Naye utshela abantu abayeke imisebenzi. Angiyena oqala. Baningi asebefikile bezama lonke ushosho ukuthi badukise abantu. Uthi ingane ezingayi esikoleni. Ingane abanye bathi singakudla ukudla okuthize. Coca-Cola, isinkwa, inyama. Yonke into lehlabeni usathana ingcolisile. Thina sidla into egameni likaNkulunkulu ngoba asadleli inyama, asadleli umoya, sidlela inyama. Kepha-ke ukumoya sikunikela kumoya, okwenyama kwasenyameni. Mhlawumbe khona abantu abangazi-understand izinto balifundiswa ngentshela. Nifundiswa ofukwe, abantu abangazi lutho, nifundiswa izimpungushe. Nifundiswa izinto ezingakwazi ukukhonkotha. Nifundiswa amadodana namadodakazi, amadodana kaSathane. So lowo understand izwi, understand ukuthi ke uNkulunkulu ubekile. Abangakholwayo lithi iBhayibheli ke bayakulahlwa. Kubhale kwincwadi yakhe uJohane sahluko 1. Sukela kuverse 17. Ungifunele nje kuverse 17 noma starting from verse 16. Lithini? Ngokuba ekugcwaleni kwakhe samukele sonke. No, nikusahluko 3. Sahluko 3 from verse 16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. uNkulunkulu wathanda ini? Izwe kangaka. Uthanda izwe. Waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. So ezelwe yodwa kusho ukuthi yona kuphela indodana kaNkulunkulu eyazalwa uyena perfect. Yona yodwa esibelethweni sika Maria. Ukuba yilo nalo okholwa yiyo angabhubhi. Bese kuthi lowo okholwayo ngoba indodana inikwe ini amandla kabani kababa. So ubaba uthathe indodana yakhe yona yodwa wayilethe emhlabeni wazothumela yona ukuba hamba batshela lokho engikutshela bona njengoba ngikutshela bona ukuthi bakwenze. Bese kuthi lowo okholwa nguwe ethele uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo abhubhe. Ubhubha ke qala khona ekutheni ube nemkani nomoya wenkani izinto ongaziqondi kepha ube nenkani. Uloya moya lowo ke obhubha. You understand? Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba yahlulele izwe. Yes. Kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. So njengoba izwe lisindiswa ke nangoku uJesu efike ephila phakathi kwabantu ezimisebenzi yonke agcwalise ubungcwele bese emva lokho bambulale abantu ngoba lithi weza kwababo kepha zange bamamukele. Eyizonto lezo. Kepha ababamukela wabenza amadodana namadodakazi kaNkulunkulu bathola amandla. So isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ivela ngalesikhathi uJesu esethi ke lapha kwincwadi yaJohane sahluko 15 from verse 8. Isengavela ukuthi isiphiwo sikaMoya Oyingcwele, isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngeke size singene kwena ngenkani. Ngeke size singene ngoba ufunda iBhayibheli. Singene ngokuba sowulifundile uyalazi iBhayibheli yonke into ephakathi noma okunye kwakho uyakwenza isisa ngoba sowufunda sowunoqonda.
Moya ingcwele uyaqala uyasebenza ukuthi ungene wena uhlale. Ngeke uvele ukwehlele njengazi ukuthi wena ufosiwe ukuthi ube ngcwele. Ezona nto leyo. Ithini? Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho. Ubaba ukhazimuliswa ngalokho. Ukuba nithele izithelo. Ukuba senzeni? Nithele izithelo. Ukuthini ukuthela izithelo? Izithelo ezinjani? Eziningi. Ukuthela izithelo kuhambisana nawe losichazayo. Ubaba ufuna senze intando yakhe. Ubaba ufuna siphile ngalendlela asinike ngayo ukuba siphile. So uma ubaba efuna ubungcwele buphile kuthina, masenze izwi lakhe. Ezonto leyo lesithini? Nibe ngabafundi bami. Abafundi ke ngithi yabona ke lapho ngena lapho ke ukuthi ke uJesu lo okuthiwa uyindodana kaNkulunkulu unikwe izwi eliphila kuyena uNkulunkulu. Njengoba lithi okholwa nguye uyakuphila asindiswe. So akukho ukufa kuJesu ngokuba uJesu yena uphethe ukuphila, uphethe okwakhe ukuphila. Wakunika ubaba, ubaba waphila kuyena. Azange akuthathe kancane lokho. Azange akubone kuyinto ukuthi akhohlakale ngayo. Wathatha ukuphila akunika ubaba, wakwenza kwayigugu, wazenza wamncanyana. Wafika wahlala nabafundi bakhe, wenza izibonakaliso, wayesenaye esebenza nabo. Azange afika athi mina phela ngiyindodana kaNkulunkulu. Hambani ke nina noshumayela mina ngizohlala la ninginilinde. Uzani ngigeze izinyawo. Uzani ningiphakele. Azange ayenze lokho uJesu. Kepha lithi iBhayibheli kwincwadi yaseFilipi ke lapha kusahluko 2 verse 8 verse 7 from verse 7 ithi kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Futhi uNkulunkulu usephila kuphi enyameni ngoba phela uNkulunkulu uyena ozakhele lenyama. Yena futhi uyena umoya. Ngithe mina ke indaba iqala kumoya. uNkulunkulu edala emhlabeni wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wayesephefumulela kuyena. So uphila njengoba ukuthi uNkulunkulu waphefumulela kuwena ini umoya wokuphila. So uma kuphila kuwena uNkulunkulu uphilise inhlabathi ngomoya wakhe. Siyaphila nje ngoba uNkulunkulu waphefumulela kithi. So kuphila umuntu kamoya enyameni. Ngokuba uma uphuma umphefumulo umuntu kamoya nenyama kuyahlukana. Njengoba kuthiwa uyinhlabathi uvela enhlabathini uzakuphinda kuphenhlabathini. Bese kuthi lokhu uNkulunkulu okumoya usezandleni zakhe ngoba uyena onika ukuphila. So uma lithi iBhayibheli weza kwabakhe noma wakhiwa ngomfanekiso wabasenyameni. Understand ukuthi uNkulunkulu wangena enyameni waphila kuyona. So uma uNkulunkulu ephila enyameni uchaza ukuthi ke uNkulunkulu uyakwazi njani ukuphila enyameni ngoba uyena odale ukuphila. Kepha uzafundise nathi ngendodana yakhe le ayakhe kuJesu. Kwakumele eze kuthina ngqo. Azokhombisa ukuthi ikhona into ethuka ingcwele. Ungayiphila le nto ethuka ingcwele, ungalenza izwi loNkulunkulu ungasoleki. So uma uJesu ethi ke ngenza njalo ubaba afuna ngikwenze lapha kwincwadi yalontuzana uthi ubaba akasoze kangishiye incwadi yaJohane 8 from verse 29 noma 30. Ubaba akasoze yangishiya. Ubaba bekangishiya usho ukuthi uma uNkulunkulu ulizwa izwi lakhe sovumele somazi umoya wakhe uphila kuwena sowenza intando yakhe angeke aze akushiye. Uthini umbhalo? Ongithumileyo unami. Lowo ongithumileyo yabo njengoba ngithunyiwe nje ngiyalazi izwi lakhe uyangambulela ezinye izinto. But uma sengenza isono akasekho nami noma engithumile mina sengikhuluma izwi lakhe kepha yini ngoba angisayenzi intando yakhe. Akubona ukwazi iBhayibheli okusindisayo ukwenza izinto eziphakathi ezikufundisa impilo yobungcwele ukuze umoya kaNkulunkulu uphile kuwena uphile kumina. Masenze lento esho uJesu athi ke lapha kwincwadi yaJohane 15 verse 9 and 10. Ngifuna ke manje nayi into ezikwenza ukuthi mina nawe senze intando kaNkulunkulu bese vele ngokugcwaliseke le kuthiwa ubungcwele. Umoya ongcwele uza kungena uphile kuwena. Izimpawu ngoba uJesu ke lapha kwincwadi yaMarku sakhiwo 16 verse 15 ngifuna ukukhombisa ukuthi uJesu ngoba yini into esibambile njengamanje ukufa, inzondo, ubufebe, ukuthakatha, ukudakwa, ukuhleba, ukubulala,
uphinga izona zifo lezo sibhekene nazo njengamanje. Kepha uJesu wathini lapho kuverse 15? Wayesethi kubo, hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhathiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. So okholwayo abhabhathise kusho uJesu. Akasho ukuthi ngomoya oyingcwele, uthe okholwayo so wamngele izwi bese uyabhabhatiswa bese uthola insindiso. Bese lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo ngegama lami. nayi-ke into uJesu athi izovela manje ebingekho, afike ayiveza bese athi nayi into ezokwenzeka kulabo enizobafundisa abakholwa. Nazi izibonakaliso Ngegama likaJesu. lami bayakukhipha amadimoni. igama likaJesu. Amadimoni angeke ngikwazi phuma demoni bese niyalibona ngiqashe no izinto zikamoya kubonakala kushintsha komuntu. Angithi bethanda i-makeup, bethanda utshwala, bethanda ukubuka izinto ezikasile ku-TV. Kepha bese kufika uJesu nendlela ade egqoka ngayo, faka amacici, umfana naye faka amacici ezipenda ubuso naye, ipenda izinwele, egqokisa kwenye into eyasezweni ngoba ngithe mina isinqumo sithathayo siholelwa noma sithelelwa into noma indlela yempilo oyiphilayo. So uma uphila nezidakwa zigqoka ngendlela ethize, nizogqoka ngokufana futhi nidakwe ngokufana nezidakwa. Uma sekufika izwi likaNkulunkulu lizokutshela ukuthi le ndlela oyigqoka ngayo nangendlela ophila ngayo angiyifuni, ububanjwe idimoni lana lokufeba, ubanjwe idimoni lokudakwa. Akekho bengazi ukuthi isidakwa wena, bubanjwe idimoni lokuba isitabane, akekho bengaboni ukuthi isitabane wena. So bese fikile uJesu sekaqala wena sewafakaza ukuthi uJesu ufikile empilweni yami. Kusho ukuthi uma weqiniso sowufikile wena, uyakutshela ukuthi wena lento ozenza yona awuyona. Izolo nto leyo. So sebezabona abantu wena ushintsha, uphuma le demon lokufebe liyaphuma kuwena. Le demon lamanga liyaphuma kuwena. Le demon lontshontsha liyaphuma kuwena. Le demon logwayi liyaphuma kuwena. So hlukene nento eqhatha nomzimba kaNkulunkulu ukuthi uwone. Izolo leyo. So wenza lento le efunakalayo. So sokuyizimpawu lezi zikhombisayo ukuthi wena sefikile uJesu wena, usuyasindiswa wena. Izolo leyo. Ngegama likaJesu Bayakukhipha amadimoni. phuma amadimoni. Bashumayele ngezilimi ezintsha. So kule ndlela ke ukushumayela asikhuluma wakhanda reshabara usho la sikhuluma ulimi lwasezulwini, ulimi olusha, ulimi labantu bakaMoses banikwa umthetho ningasebenzi ngesabatha, ungaphindi manonile noma ngesikhathi esize gcina lemkhosi nihlaba izilwane. Bathi uJesu ufike anikele umzimba wakhe ukuba kahle hle nayo indlela uthando lokuthanda izwi kaNkulunkulu mesulazi ulenze ngokomoya hayi ngokwenyama. So ngokomoya ukuphila kwezwi kaNkulunkulu njengoba ethi ke ngegama likaJesu nazi izimpawu ziyabalandela bayoku Ngegama lami bayakukhipha amadimoni. bese Bashumayele ngezilimi ezintsha. so ulimi olusha ke manje yabona kutshela ngithi sishumayela uJesu ulimi olusha ukuthi wafa wavuka namhlanje abantu abayiqonde ngoba ifuna ukuchazwa. Ingakho le ncwadi le yabona verse 2 uJesu uNkulunkulu, uNkulunkulu kuJesu. Bese ithi kwincwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 3 verse 16, incwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 3 verse 16, ile khona ke fika badide baningi kuthiwa sishumela ngezilimi ezintsha, sikhuluma into enkulu kamoya ngokuba ayikaze ibonakala, ayitholakali futhi. So uma uyikhuluma uyichaza ukhuluma ulimi kubantu abazothi ayikho lonto le, ayikaze nje abakhona lonto le. Ukuba yini kubhalwe phansi kuthiwa yini? Uvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo Inkulu lemfihlakalo le besishumela yona isidideka abantu abaje bayazi ngisho abakele esikoleni ukufundisa ngokuba abafundisi badideke besuchaza lento kaJesu uNkulunkulu ngoba yini inkulu imfihlakalo kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu. yokukhonza bani uNkulunkulu ngoba yini yokuthi obonakaliswa enyameni. uNkulunkulu wabonakaliswa kuphi Brian? Enyameni. So uNkulunkulu weza la kuthini enyameni? Walungisiswa emoyeni. Wayesepheleliswa ngomoya ngokuvuka kwakhe ekufeni.
wabonwa izingilosi washunyayelwa ezizweni. So bese bona izingilosi usephinda kamoya. Usebona manje sebonakala phambi kofundi bakhe aphinde kamoya emva kwalokho bese kuthiwa bahamba oshunyayela ezizweni. Yayizona into leyo. Wakholeka ezweni waphakanyiselwa enkazimulweni. So lento le imfihlo ngoba namanje abantu abayiqondi ukuthi uNkulunkulu kanjani. Kubona bafuna bekhuluma uNkulunkulu balindele ukuthi bambone lo muntu ngamehlo. Kepha uNkulunkulu uyasho ukuthi mina ngumoya. Bonke abakhuleka kimi bakhuleka ngomoya nangeqiniso. So ukhuleka kanjani uNkulunkulu ngomoya? Ukhuleka kanjani uNkulunkulu ngeqiniso? Ukhuleka kanjani uNkulunkulu ngomoya? Ukhuleka kanjani uNkulunkulu ngeqiniso? Awuhambe ke lapha kwencwadi kaJohane sengiveza ukuthi uNkulunkulu ukhuleka kanjani ngomoya nangeqiniso. Incwadi kaJohane 15. Incwadi ngokukaJohane isahluko 15 verse 9. Njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile. So ukuqala lokho ukholwa ngani ngomoya? Uthando umoya. Into ongayiboni isenzo sikhombisayo ukuthi ini umoya. Uthando ubaba, lo thando lokubaba ulinikela kubani? Ulinikela kithi. Hlalani othandweni lwami. Nayo indaba kamoya. So you understand ukuthi uma ufuna ngomoya ingcwele kufanele uhlale ethandweni kabani? LukaBaba. Isimple lento le. Kepha inzima bese kumele uyenze. Yona impisobala njengoba ubaba engithandile. Nami ngathanda nini? Nani ke hlalani kuphi othandweni besithini? Uma nigcina imiyalo yami. Uma nigcina imiyalo yami. ngeke uzuwamukela umoya ingcwele ungazange ugcine imiyalo kaNkulunkulu. Niyakuhlala othandweni lwami. So uma sihamba ngemiyalelo sipheleliswa kuphi othandweni. Njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba. Ngoba yini? Ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lakhe. Ngihlala othandweni lakhe. Nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini. So uma thina sithi siyakholwa kepha singafuni ukwenza izinto ezishiwo uNkulunkulu ngoJesu kithina asifundisile zona uJesu. Ukholo lwethu alunamsebenzi and akusizi ukuthi sithi sizibize ngamakholwa ukuba into esenza siphelele ukuthi thina uNkulunkulu asifundise kona sikwenze. Imfundiso yeBhayibheli iyodwa. Hlalani othandweni. Thanda umakhelwane wakho. Ipha, iba nomusa, iba nozwelo, xolela. Lonke into yokufaka ezulwini. So uma umthandi makhelwane wakho yabona lokho ngikufuna ukuthi ngikuchazele kona. Uma sekuedwa ukuthi ungantshontshe. Ingoba umthandi makhelwane wakho kuzuntshontshe. Uma kuthi ungabe ufakazi indaba zamanga. Uma umthandi makhelwane wakho lokuzithanda, ngeke uzunqambela manje. Mekuthiwa ungaphindi lezo zinto lezo ngeke uzuyenze kumuntu omakhelwane wakho omthandayo. So into umuntu othi usindisiwe noma athi uyakholwa besenze into ephikisana nalento athi uyiyona ingokuba yini uthando lukaNkulunkulu alukho kuyena. Manje lento yokuthi abantu bahlekeke noma bathi ubaphosa imithembe kanje ingokuba wena uzenza muhle kubantu. Ngegama lika Jesu awuphili impilo kaJesu uzenza muhle ngeze. Uthi omunye umbhalo lapha kwincwadi yokuqala kaTimotheo. No, incwadi yesibili, right? Incwadi yesibili kaTimotheo sahluko 3. Ngifuna unginike uverse 7 khona izokuchazela lento engishoyo. Befunda njalo. Kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Yes. NjengoJane noJambre. Awuhlehla from verse 6. Ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba abesifazane abasindwa yizono. Beqhutshwa izinkanuko ezizinhlobonhlobo. Yes. Befunda njalo kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. NjengoJane noJambra bemelana noMose kanjalo laba bamelana neqiniso. Abantu abonakele ingqondo. Abehluleka enkolweni kepha abasayi kuqhubekela phambili ngokuba ubuwula babo buya kuba sobala kubo bonke njengokuba
kwabanjalo nobaba. Kepha wena walandela isifundiso sami nokuziphatha ngomgomo nenkolo nokubheka kade nothando nokubekezela nokuzigelwa nezinhlupheko ezangehlela eAntioch. Awuba khona incwadi le engafiki khona. Azi maseyidlulile noma iyanga likhona. Incwadi yesibili kuTimotheo isahluko sesi-3 verse lokuqala. Ungafuni verse lokuqala. Uthi no verse 5. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika. Okay. Lapho Isimo ngifuna nje lokho bese ngidlulile lapho. Isimo sokumesaba, uma unesimo sokumesaba uNkulunkulu, umzenzisi. Kepha amandla ukuthi izwi likaNkulunkulu lisebenze phela, lifeze inhloso kaNkulunkulu kuwena. Alikho kwena izwi, kepha ugqoka izibatho noma uya njalo esontweni uphathe iBhayibheli, noma ubonakala njalo umemeza ushumayela, bese lithi iBhayibheli ke banesimo sokumesaba uNkulunkulu. Kepha amandla kaNkulunkulu awasebenzi kubona. Ingakho ngithi umoya ingcwele, abantu bacathi umoya ingcwele into vele uma ungena esontweni uyayithola. Awungeni esontweni uthola umoya ingcwele. Uma unesimo yilokuthi uyahamba uyohlala phansi enkonzweni, kepha inhliziyo yakho ayikakophenduki. Awukagcwaliswa ngezwi, unesimo sokuthi umuntu bekubona uthi awumzalwane, bephuma nexhawulana mzalwane, kepha inhliziyo yakho ayikagcwaliswa ngamandla kaNkulunkulu. Abantu bahlala nothandweni, gcinani imiyalo esenza sibe ngcwele. Ezonto leyo ithi enyeke incwadi yaThithu sahluko 2 noma sahluko 1, sahluko 1, incwadi yaThithu sahluko 1, unginike uverse 15. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile. So kulowo osuke emsulwa ngaphakathi enhlizweni yakhe, konke ngaye kuhlanzekile nempilo ayiphilayo. Kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo, Kepha lobo ongakholwa noma ezenza ikhona engakholwa, akukho lutho oluhlanzekileyo kodwa kungcole ingqondo yabo. Ingqondo engcolile Nonembeza wabo. unembeza ongcolile. Bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Leyo nto le ayikhulumi ngomuntu ongakholwa ongekho ebandleni, khuluma ngabantu abangaphakathi ebandleni abathi bayamazi uNkulunkulu ngemlomo yabo, bese yithini? Kepha bayamphika ngemisebenzi. Imisebenzi, ngifuna udwebele igama lithi imisebenzi. Uma ethi uJesu hlalani othandweni, gcinani imiyalo khona nizoba ngabafundi bami. Usho ukuthi uthando ukuthi sigcine imiyalelo. Ngiyamazi uNkulunkulu, qhamuka umuntu la acela ukudla ngemicishi. Ithi iBhayibheli bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. So imisebenzi yakho uma ingafakazelwa izwi uzibiza ngekhono, awuyena umntwana kaJesu. Ngiyakutshela ke emehlweni, uma uzibiza ngomntwana kaJesu kepha ungayenzi imiyalo yakhe, akakwazi uJesu. Akakwazi uJesu futhi ngeke aze akwamukele mathi uyabuya manje. Ukuba yini? Wena ubumvuma ngomlomo kepha ngemisebenzi umphika. Bese ithini emva kwalokho? Bengabanyanyekayo. Iyanyenyeka into yenzayo nawe phambi kaNkulunkulu, uyanyenyeka ngokuba wenza isono. Nabangalaleliyo. Lezo nto leyo iBhayibheli yafundiswa, siyafundiswa, siyatshelwa into kumele siyenze. Bathi thina sikhethe ukuba ngabantu abanyanyekayo, abangakholwayo. Besithi kuyona yonke imisebenzi emihle asinamsebenzi, asisizi ngalutho. Siza ngani ukuzibiza ngekhona kepha emsebenzini emihle awunamsebenzi futhi awunasebenziseka, uyanyanyeka phambi kaNkulunkulu. Yini ekusiza ngayo ukuzibiza ngekhona? Awufuni ukuthethelela, awufuni ukupha, awufuni ukuthanda,
ufuna ukugcwalisa inkanuko yokuthi mina ngeke ngize ngizwe ngobani, ngeke mina ngize ngiyibekezelele lento yakhe. Kepha wena uyafuna ubekezelelo wena. Ngiyincwadi yamaHebheru sahluko 1 sukela ku-verse 1. Uma sibizwa siyabizwa kuthiwa phendukani, yilowo nalowo abhabhathizwe. Mawuphenduka ushintsha indlela yokwenza, kwenzakalani la right? Uma uphenduka ushintsha indlela yokwenza, ukuba sekufika uNkulunkulu empilweni yakho. uNkulunkulu uzodila nokuthi akusize wena, uzosiza wena. Manje uNkulunkulu wathanda izwe kangaka, uthando lakhe uNkulunkulu lumile ukuba asize wena uthole ukuphila okuphakade. Inkani yakho njengakwenza ukuthi ungakufuni ukuphila okuphakade. Uwena futhi ozilahlayo, ozibhubhisayo, ozifaka esikhogweni. uNkulunkulu akaphosa abantu esikhogweni. uNkulunkulu akathumelanga uJesu ukuthi hambe bathathe lo ngafuni umlethe esikhogweni. No. uJesu waya kuvele kule ndawo le uNkulunkulu ayeyakhile ngentukuthelo yokuthi abantu abangezwe bazophelela lapha. Ulaka likaNkulunkulu isihogo. Umlilo leyo ngacinekiyo, not ukuthi ufike ubone umlilo ngoba ufike ushiswe amaqala nonembeza wakho ongcolile. Ukuthi wena udalela ukuthi ube msulo, kepha wena ukhetha ukuzingcolisa ngezinto zasemhlabeni ezingenanzuzo ekungcweleni. So ukufa siziholela thina kona. uNkulunkulu uyasithanda kakhulu futhi ukuba noma wona ngenxa yokuthi uyazi ukuthi onile, uyabuza ukuthi uNkulunkulu ngiyavuma ngonini, ngiyacela intethelelo. Abanye abantu bangakulahla, badinwe, bakuncaphele, bakhulume kambi ngawo, kepha wena noNkulunkulu uma uvuma ukuthi baba ngonini, ngiyacela ungithethelele, ugweme ukuthi lokuphindaphindana lesono esisodwa. Wena usiza umphefumulo wakho ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuhlala nawe ukuba yini uyamfuna. Kuthathwa abantu vele abangalungile beze kuNkulunkulu, akuthathwa abantu abaperfect. Funakala iziphingi, funakala abathakathi, funakala izidakwa. uNkulunkulu azilungise zize kuyena. Ngeke athathe umuntu ovele ethi ungcwele noma enzani ongcwele kunabantu afaka abalungiswa. Ingakho uJesu enza umfanekiso athi umuntu uma enezimvu ezu-99 bese kulahleke yodwa, ushiya lezi ezi-right ezikhona, ahamba ayofuna le lahlekile, uyothanda ayithola jabule. So njengoba lisho neBhayibheli lithi ukuphenduka kwesoni esisodwa kuhlokoma izulu. So indaba nezwi loNkulunkulu hayi ukuthi wena uzophoqelela ukuthi usindiswe. uNkulunkulu ukhuluma nawe akukhombisa amaphutha akho, bese wena ufinyelele kulesigaba sokuthi ubone ukuthi yazi le mpilo engiphilayo kuyona, ngiyamdinga lo Jesu. Ngeke uthathiswe uJesu ngenkani. Ngeke futhi uze la kumina nemali uthe phela ubambele 5,000 unginike lo Jesu. Bathi wenza njalo omunye abapostoli bebeka izandla besindisa abantu, usethi nami ningidayiseleni lesipho lesi sokuthi nami ngibeke izandla abantu basindiswe. Bamtshela bathi le mali yakhe izobhubha nawe. Ubucabanga ukuthi isipho sikaNkulunkulu siyadayisa. Ayikho into kaNkulunkulu edayiswayo. Ivangeli alidayiswa, ubungcwele abudayiswa. Ayikho into esingayenzela uNkulunkulu ukuze ajabule yasemhlabeni ngaphandle kokunikela imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo ezwini lakhe. European lesingayenza le. Sifundisa izinto zikaNkulunkulu kubantu abafuna ukuphila impilo kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu uma asazi uNkulunkulu indlela akufanele akhulume ngayo, ukhuluma njengoba uNkulunkulu afanele akhulume. Ukhuluma amazwi akhayo namazwi aduduzayo. Awukhulumi amazwi abolileyo, awukhulumi izinto ezimbi ngabanye abantu. Kuba yini wena uNkulunkulu uphila kuwena. Lezo lonto leyo. So ukuba munye noNkulunkulu, ukuba semoyeni kaNkulunkulu njengoba iBhayibheli lifakaza. Kepha-ke ithi incwadi singivala lapha kwincwadi yaJohane sahluko 5 from verse 38 njengoba ngisho nje ukuthi uJesu hlolani imibhalo. Asisafuni ukuhlola imibhalo.
asinasikhathi sokufunda iBhayibheli, asinasikhathi sokuzwa izwi likaNkulunkulu. Kepha emafonini sinesikhathi sonke, abangani bethu sibanika isikhathi sonke, iTV sinika isikhathi sonke, yonke into yasenyameni siyayenzisisa. Kepha lephilisa umphefumulo wakho phela ukuze uNkulunkulu aphile kuwena nibe munye, uyabalekela. Ingakho athi uJesu-ke, hlolani imibhalo ukuba nithi kuyo ninokuphila okuphakade. Iyona-ke efakaza ngayo uJesu. Bese athini, kepha ngeke nize kimi ngoba ninaso isikhathi. Abantu abanaso isikhathi, abakashemba abanaso isikhathi sikaNkulunkulu. EmaRomini Catholic Church abanaso isikhathi sikaNkulunkulu. AmaZayoni awanaso isikhathi sikaNkulunkulu. Ukuthi nihlangene baningi niyacula kushawa izigubhu noma niyagida akusho ukuthi nenzela uNkulunkulu, nenzela into elifunwa yini. Nayi indaba la. Akuphela isikhathi sifunda nothi singabeleka noma sicula kuthiwa kumnandi senkonzweni beyivutsha inkonzo kwana kwekucula. No. Phuma uguqukile, mophuma uhamba uye ekhaya, ubukeze udlinze ngamazwi abonayo ukuthi hey namhlanje ngihlakile lento iyangisiza yangaka. Ngiyazibona ngorong la. Funa ukuphilela uNkulunkulu. Bese uJesu ngeke nize kimi ngokuba yini uthando lukaNkulunkulu alukho kunina. Uthando lukaNkulunkulu alukho kini. Sinesikhathi sonke sezinto ezijabulisa thina. Kepha uthando lukaNkulunkulu sivuma ngemlomo kuphela siyamazi uNkulunkulu. Imisebenzi siyamphika. Thanda uNkulunkulu uthandiswe. Thanda uNkulunkulu uthande umakhelwane wakho. Fina imiyalelo uNkulunkulu akelele besithini? Yema nivuma ukuza kimi ukuba nibe nokuphila. Yayizo lonto leyo. Mina angamukeli udumo kubantu. Nabantu balithanda udumo labantu abafundisa abaningi abagcwele internet nabanye nje abafundisayo nabathanda udumo labantu benza izinto ngoba bejabulela amaplate okudla, bejabulela ukuthi amasosi agcwele imali. Abasafuna ukusebenza, bafuna nje ukuthi yona yonke into benzelwe mahala. So lo muntu ohlangana erekade yenge esontweni mina ngiyonika imali yami umfundisi engenzi lutho. Ngoba yini abafundisekile vele abafundisi. Ngiyakhathalela izikhundla mina. Angifune kubizwa nangomfundisi mina. Into ebalekile yizwi kaNkulunkulu njoba ethi ke kunini onokuqonda makabe yinqeku. So makuvuma ukuthi mina lokhu uNkulunkulu athi akwenze noma kuthiwa kubhlungu enhliziyo ayivumi. Kepha uma ngikwenza njalo ngigcina sengijwayela ngasayibona into ebhlungu noma ngasayizwa into ebhlungu. Ukuba lento uNkulunkulu afuna ngiyenze mina ngiyafuna. Phela ku discipline iqala kanjani. Maningi. Mina angamukeli udumo kubantu, kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Yayizo lonto leyo. Ngize egameni likaBaba. Uze egameni likaBaba. Aningamukeli. Kepha abantu abafuni abamukhuluma iqiniso, abantu abakufuni. Angikhathali ukuthi ngabantu bakholwa kangakanani. Abantu bayakunyanya bakunyanyela ukuthi wambulala ubumnyama kubona nezinto abazenza ifihlakaleni bethi ababona. Kepha uNkulunkulu njobe ekhuluma nje engikhulumisa mina. Ukhuluma ukuthi ngikutshele ukuthi lento lethu wena ifihlile uyayibona yini. Ayikho into ongayifihle kuNkulunkulu. Ukuba lamazwi akhe agijima enhlizweni yakho nakule misebenzi uthi uyifihlile azokwambula ukukhohlakala kwakho. Uma kuza omunye ngelakhe igama. Kepha beqhamuka ezinye izikhohlakala ezozikhulumela ukuhlakanipha kwazo. Niyakumamukela yini? Ngiyazamukela zona. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa? Ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Yazi iBhayibheli njalo ihlezi ikhuluma iqiniso likutshela ukuthi wena umuntu akakholwa. uNkulunkulu angakwenzelani ngeke uze ukhona. Lokhu umhlola nje uNkulunkulu umtesta uNkulunkulu umlinga uNkulunkulu. Ukholwa akusho ukuthi ngona ufuna ukuzubona. Fanele uqale uguquke inhliziyo yakho, uNkulunkulu asebenze inhliziyo yakho. Ukuthi uNkulunkulu umsebenzi akwenza ukuthi umkhonze kangcono. Ukuthi uNkulunkulu ukunike umkhonyana noma unkosikazi akwenza ukuthi uNkulunkulu umkhonze kangcono. Ukuthi uNkulunkulu ukunike imoto akwenza ukuthi umkholo kangcono. uNkulunkulu umkhola kangcono ekuhluphekeni kwakho. Umbonge uze usho ukuthi uNkulunkulu lokho engiyikho ngoba kuvume wena. Mawuke wafinyelela lapho uNkulunkulu uyofuna izinto eziphathekayo nezinto ezibonakalayo uzobona ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uyozuthi ke uyokholwa uNkulunkulu wasukumisa mhlawumbe ingane yakhe isidalwa noma umuntu ogulayo phambi kwakho. Kungeke kwenzeke lokho ngoba imfuno wena. uNkulunkulu wenze into ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Akenzi intando yethu, wenze intando yakhe. Usukuthola umusa nje uthola insindiso. Ungacabanga ukuthi wenzela uNkulunkulu umusa. Wena owenzelwe umusa. Ezolonto leso.
So bathandeni abantu beni basemhlabeni nabo bathi izwi laNkulunkulu uthi uJesu umhlaba nezulu kuzadlula kepha izwi lakhe ngeke lize lidlule ngaphambi kokuthi kwenzeke konke namanje kuyenzeka konke okugcwaliswe eBhayibhelini. Anika incwadi ezenzo 2:38. Kulabo abafuna impilo yensindiso, funa insindiso ngokuba ngokunjalo bayo ngene eBhayibhelini lakho ufunde. Funda ukuzifundisa. Uma ungakwazi ukufunda, lalela amazwi okuphila kaNkulunkulu ayokusindisa. Uma ungaboni, khona imfundiso ziyashunyayela. Uma ungakwazi ukukhuluma, uyakwazi ukufunda. Khona kodwa ukwazi ukwenza. uNkulunkulu-ke uyena okwazi ukukunika amandla ukuthi ufinyelele ekholweni. Baningi. uPetru wayesethi phendukani. So uma sifuna insindiso kufanele ukushintsha ingqondo yethu siphenduke. Yiloyo naloyo abhaphathizwe Bese ungena emanzini ubhaphathiswe. egameni likaJesu Kristu. Yebo. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona liyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Isizukulwane esiphambeneyo ngale ndlela esimanga lesi siphila ngaphansi kwaso. Uma wena ufuna ukuphila impilo ejabulisa uNkulunkulu, enza lokho okufuna uNkulunkulu. Ungenzi izinto ngobona kujabulisa umndeni wakho, izihlobo zakho, abangani bakho, iy'ngane zakho noma abazali bakho. Enza lokho okufuna uNkulunkulu. Vele uNkulunkulu uzolenza lingazwani ukuba khona othanda ukuthi omunye kwenziwe izinto zakhe, umuntu angafuni ukuthi enze izinto zakhe. Impilo le. Kepha ngokweqiniso nje, uma wenza intando kaNkulunkulu, akekho umuntu ozokuthanda emhlabeni ngokweqiniso. Abantu bayojabulela ukuthi ukhona noma behlezi bekhuluma kabi. So lo nto ufuna uyiqonde, uma usuphilela uNkulunkulu, esikoleni bazokuhleka, emsebenzini bazokuhleka noma bekwenze amahlaya. Kepha uma uphila impilo engcwele, bawugcina bembona abanye uNkulunkulu ekhazimula kuwena. Wenza intando kaBaba njalo. So ufuna ukuzisindisa-ke uyakusithinta kule mininingwane oyibonayo noma oyizwile ngesikhathi iqala inkonzo. Usithinte noma unombuzo mayelana neBhayibheli. Usithinte kule mininingwane oyibonayo, uNkulunkulu emuhle uzoyenza indlela. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane kuphi nakuphi lapho nikhona. Ukuyena okwazi ukuthi asebenze umsebenzi wakhe. Nalabo besibhalela bencoma umsebenzi kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe ukuthi yena sivumile ukuba amavesela. Siyacela ukuba nalabo abafuna ukubhaphathizwa babekezele. uNkulunkulu uyasebenza. Indlela uzoyenza ngesikhathi isibekiweyo konke kuzophumelela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela usivale umkhuleko. Babe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho lingukuphila, lingamandla, likhazimulisa wena Baba wethu usezulwini. Mayenziwe njalo intando yakho ezimpilweni zethu, size sinqobe Nkosi imidlinzo nayo yonke imicabango ephambukisayo ekungcweleni naseqinisweni nasothandweni lakho Nkosi uJesu. Wena wedwa uthembekile ngothandekayo, umnini mandla onke, makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini, egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade. Amen. Icishile mfowethu.